Zingaphezulu kwa-500 izisulu ezakhahlamezwa izikhukhula ezafakwa kulezi ndawo zokuhlala eThekwini. Basuswa emahholo ababekhoseliswe kuwo ngemuva kwezikhukhula. Uhulumeni nguye okhokhela le ndawo. Basalinde ukwakhelwa izindlu abazithenjiswa uhulumeni. Abantu bangakujabulela lokho ukuthi bezwe ukuthi njengoba sigobha amadlangala la kuyinto esikhathi singakanani, izinhlelo zihamba kangakanani. Abanye baphoqeka ukushiya izindawo ababehlala kuzo nokwenza izingane zashintshwa izikole. Ingane zigqoka ama-uniform awasechaswet until now. Uhulumeni phambilini wakhala ngokuthi ukungabikho komhlaba ikhona ukubambezela izinhlelo zokwakhela abantu abakhahlamezwa izikhukhula, kodwa manje bathe sebewutholile umhlaba. Ongaba ndawo ezingathi nje umhlaba e13 la ke sizokwakhela khona abantu bakithi izindlu. Njengamanje ke sibhizi. Unkosi akakwazanga ukunikeza imininingwane yokuthi zingaki izindlu abazozakha. Lo Hadebe, SABC News eThekwini.